Angifundele nani ngizolitolika ngesaba ngithi ukuthi manje leli abantu shaya ngesizulu esijule kakhulu. Kufuneka senze isizulu mase sijule sithi kusiphakamisa kancane. Ngisizwe isilungu. Lithi ke a good person produces good things from the treasury of a good heart. Yabona bakona kuthiwa usikwama. Inhliziyo bayithatha njengesikwama lapha khona wena uthatha khona zonke izinto uyifaka khona. Nindalendo sayinanizwa ngithi kuthiwa olungile akalungile ngabelungile ulungile ngenxa izinto ayinonje kuphi la isikwameni isikwama sakhe seyibhani lakhe lenhliziyo ogama layo lenhliziyo kuthiwa ibhani isikwama ithetha bathi ke lo olungile sibona ngalenhliziyo elonje izinto ezinjani ezirayithi. Bathi izinto esibone seyiproducer how izinto ayikhiphe kuphi lapha esikhwameni sakhe senhliziyo. Thina kana uthi thitha manje ngathi ngathitha khona manje ngoba kunezinto futhi ngabe sawuzenzile zivinjwe nje umuntu omubi onjengazalwane omubi umcabanga vele kuphela peace ngeke omunye umuntu wathi into nje ukuthula kwakho ayividula. Abangizwanga sifisi uma into ithatha ukuthula kwakho noma ngabe into kanjani iyadula. And ngazi izinto ezidulayo abantu beyishiya beyiyeka kusho ukuthi noma bethikwe kahle kanjani le beyiyeke ngoba ihamba nani nokuthula kwakho okudulayo. Zonke lezi zinto kuma lezinhlizweni zisejobe zikuphi lezi zinto zila emgodlweni. Ngeke ngizokhuluma ngomgodlo unani emgodlweni siye senze iphutha zafaka emgodlweni abantu abasibuyisele emuva. Kunabantu abangabulali ubuthongo ngenqama umntanzi ezinto abayifake kuphi emgodlweni wenhliziyo yabo. Awucabange lethi inhliziyo ejobe ngetreasury ngesilungu uyabona ngetreasury kuzokhulunywa ngeinqebo. Ifunani intembi endaweni yokugcina inqebo. Namhlanje ngizoshumela out izinto ezimbi ezilondwe ebankini yakho yenhliziyo kuze kungene izinto ezizokucebisa. Uphende ukusuboka ulali yingenxa izinto ezithile ozenzanga wena. Yini bekumele zenziwe nguwe ekhona uJesu wenza konke. Kuthiwa kunjenje kungenxa ukuthi wena zonke izinto mawuthi ayicabanga ukhali inyembezi phela ukuthula. Impilo yakho iphile sikweletini kunabantu abakweleta hayi ithole bakweleta impilo. Kunabantu abakweleta isitolo abazibangena isitolo bakweleta umuntu kodwa impilo ayisithi impilo bazalwane. Ngiyayithi ngcono ukweleta isitolo ngoba usikhohle kodwa ukweleta impilo kuyinkinga. Uzoyikweleta isitolo uthola sekusile ukuthi ushayele bafetha lolalo. Ukhona umuntu ngezinto ezizovuka emgodlweni wakhe. Amaphilos akahlale manzi nte ukuthi ukhanya uphapeka izinyembezi. Bende amaphilos izinyembezi uyakhala. Izinto ayihambi kahle. Mawuthi uyabuka ukuthi kunani ngizwela ukuthi abantu abangasebenzi nedestiny yakho. Abantu ugwele i-startup plate mahala, i-SIM card gwele mahala. Delete lezi zinto. Jonga asithethele. Uyasidelete kanjani? Faka lokho kwathi benza kanjani? Namhlanje ngifuna abantu abazinzofuhlela. Nabazifuhlela. Ufuhlele lokwathi ukufuhlela. Isho sekugwele ukufuhlela kuzoyiphumela lokho. That's how we delete in the kingdom of God. Ukufaka lokwathi ufaka, uyabona ufaka lokho uyi-opposite osokathi nje lokwathi ngathi uyikho, ufake lokho ku-right. Ngikhuluma ngenhliziyo. Wonke umuntu ozokutshela namhlanje uyothinta eyiyo namhlanje. Ngabe kwakuthi
yini izinto ezifakwe embodleni. Yingakho izinto kaNkulunkulu lapha kuMateyu uNkulunkulu lithi a good person produces good things from the treasury of a good heart. An evil person produces evil things from the treasury. Yonke lento uphi isesikhwameni esodwa sani senhliziyo. Abona amashimela lephambili iqhubeke angeke ngiqede. Angisho na senibala. Kuzo zonke izinto ongayinonda uyigcine. Londa ini inhliziyo. Ngoba inhliziyo kuphuphuma imithombo, asimithombo. Imithombo efakwe uwe, asithini efakwe yini. Bayelani uyungazi ukucanga ukuthi ifakwe uwe ngoba khona la uthathe khona. Ifakwe uwe ngokuzwa ukuthi uNkulunkulu. Amen. Angithi lento wazayikholwa kwebank. Thina sibheka kanjani bazalwane? Manje uNkulunkulu ucebile uyabheka. Angithi uthi leyo ngiyifaka. Kodwa lento ongayifuni ethi wena yoba mpofu uzofuthi cha ayingene ebhenki. Lethi sike kwabani? Ya. Thina kana kusizibala ukuthi inkulu into yiyo. Inkulu ingcebo evalele lapha kuyo. Wothi vula ibhenki lakho. Uyixoxe lezi zinto. Ukuze kuphume lezi zinto. Eyidile impilo yakho. Ba-investila abantu bayalozalwane ba-investila abantu empilweni yakho. Ba-investi izinto abayithandayo wayithatha wayifaka. Bayaqhubeka bona impilo yakho iyaphambili yakho imile. Ngoba bafake lezi zinto ukuze kume yakho oqhubeke yakho. Ngizothi this is the time. Lapho khona uzothi no ezwini labantu. Bese uthi yes ezwini labantu. uNkulunkulu esekhulumelene ndodana. Yonke into ongayisho kunakho konke say yes Lord. Utobhayila zonke izethembiso noma ziningi kangakanani. Kodwa ithi zikuyebo liyavuleka ibhanki. Zingubani? Zikuyebo uvula i-treasury yakho. Bese uthi zingu amen ivuleke i-account. Emva kwalapho lindela the flow, the springs. Ngoba impilo yakho ususisethile. Ikhoze impilo yakho ususingagoqela noma ngubani. Uthi noma ngaba angafiki lapho engiyakhona uyakhona. Ngambeke khona. Uzophatha laba abakhulume kabi ngekhaya kini. Bathi ayikho into ezophumela ngekhaya. Bese uthi lokhu Thixo akusile. Akekho ongaqalekisa. Leli khaya kulo, ikhaya lakhululwa. Esiqalekweni somthetho. Siphila ezibusisweni. Siphila ekuphumeleleni kukaKristu Jesu. Siphame ngisime ngenyawo. Thank you Jesus. Wena uyaphila.